Bingelele kubabukela emakhaya. Igama lami nguSimanga wakwaNdlovu, ngihlala eMayville. Ngibhalele la ngodaba lungihluphayo kakhulu futhi sekuyisikhathi eside lungihlupha. Usisi wami ulala nami ngenkani. Ubhuti wakho unenkinga la, sisi wami. Yini inkinga yakhe futhi loyo futhi yini manje? Sisi wami, ubhuti wakho unenkinga la. Uthi umfakela ingcindezi ukuthi alale nakho ngenxa yokuthi umfakela impuphu endlini. Ngabe lokho kuyiqiniso? Kanti lento esenzayo naye kahle ena akayithandi kahle kahle. Akayithandi sisi wami. Uthi kade ethi yena uzama ukuya emaphoyiseni nomsongele, umtshela ukuthi uwena uze emaphoyiseni uqamba amanga ukuthi yena uye okudlengulayo kahle kahle. Hawu ngoba sulthuse enjoya, enjoyana mphombe ngenze njani? Sukamukele mbukeli ekhaya, lona okhulumayo uNondlwa kaDlamini osuka eMgababa ngaseMkhomazi. Lana siniphathele ubhuti wakaNdlovu osiphathele udaba lakho hlezi lumhluba, ingakho esibhalele thina eziVumani Films ukuthi simsize ngale ncindezi ahleli kuyo. Ngakho ke socela ubhuti lona enhle naye azi-introduce kunina ababukeli. Bingelele kubabukela emakhaya. Igama lami nguSimanga wakwaNdlovu, ngihlala eMayville. Ngibhalele la ngodaba lungihluphayo kakhulu futhi sekuyisikhathi eside lungihlupha. Usisi wami ulala nami ngenkani. And usezama ngisho ukungiblackmaila. Yeah. Hayi babukeli, ngathi luze kabi naludaba lukabhuti uSimanga. Ngakho ke thina sinembuzo nje emncane esingakwazi ukuthi simbuze ngayo. Bhuti besingathanda ukuthi sazi ukuthi lento le yaqala kanjani ukuthi izifike la isikhona njengamanje, njengoba usuthi usisi wakho usiyakublackmaila. Angiqondisisi kahle lokho ukuthi ukublackmaila ndlelani, mhlambe yizini izinto ayishoyo kube kahle kahle yaqala nini lento le? Ngathanda ukuthi ungichazele lapho. My sister, shuthi ngizoqala phi lento sekuna 3 years wena my sister. Lento yaqala shuthi ngosuku lokuqala iqala lento usisi kwenzeka ngangena eroomini agezela kuyona shuthi esanqunu shuthi kwawithawula ngasho kanjalo. So from there on usisi wathi hayi angikhululeke ngaphumi, akakaze vele ambone waloko engincoma nje aboyesha amagama. And then from there on ngisalala ke kokuqala ngasho kanjalo. So kwayinto nje loke iqhubeka yenzeka njengoba ngisho ukuthi seku 3 years wena sisi lokhu yenzeka bekuyinto umdlalo kuthina, kodwa manje siqala ukungihlupha and angisathanda kwangempela manje sisi because sekuyinto ejabulisa yena kuphela, mina sangijabulisa. Ngakho ke bhuti ngizothanda ukuzwa imibuzo emincane la kuwe, impendulo nezimpendulo ukuthi kahle kahle usisi wakho wena nje wafila kanjani uqala, and yini eyakwenza ukuthi uze ulentozi ugcina usulala nosisi wakho, uwazi usisi wakho wegazi, yabo, ukuthi yini leyenza ukuthi kube mnandi kuqaleni ukulana kodwa manje usuza ukufayila ipressure yabo, usokuyinto ongasayithandi, sekuyinto emnandi kuye kwena ayisekho mnandi. Kungani nje udecide lokho kahle kahle? Wena my sister, sothi ngasho ukuthi usisi uyena umuntu omdala ekhaya futhi uyena oyibreadwinner. So iqala lento kwenzeka wakhuluma amagama angangokuthi ngingalala ngisho ngadlile, angangikhipha ngisho ekhaya ngixoxe mawukuthi angimnikeze lento ayifunayo, and impilo yami ngazi ukuthi idependele kuyena, yabo lonto, since nje kumuntu omdala futhi weguiding kumina. So nje ngasho ngithi angaze ngienjoye futhi akaze kube mnandi. Yeah. Oh bhuti ngiyakuzwa, okusho ukuthi kahle kahle usisi wakho hayi ngoba lento uyithanda, kepha usisi wakho
ubekurape kahle kahle mase sikhuluma eqiniso usisi wakho ukurapile ngoba phela awuzange uzuthande inkinga ukutreat neshile wakusongela wakutshela ukuthi mawungafuni ukuyenza lento le uzolala emgaqweni uzothola usuyibhiga and so on. Ngakho ke njengoba usushilo eqaleni ukuthi lento le it's been 3 years yenzeka. Abasizulu sike sibezwe bethi indoda ayikhulumi ifela ngaphakathi kodwa sengifisa ukwazi ukuthi usisi wakho ukuphi yena njengamanje uphila impiloni. Usisteri ngicathi usegoli njengamanje la sebenzela khona ujwayele ukusho kanjalo kodwa ukuthi wenza umsebenzi muni usebenzaphi akakaza ngitshele futhi angazi kodwa amagama engijwayele ukwazi amayikhuluma omorodi South Beach Point into kanjalo yabo and umuntu ohlezi nje nemali yonke into nje efuneka endlini uyena obuya nayo yabo unanabangani bamaphoyisa unokwehliswa ngisho izimoto zamaphoyisa khona la ebusuku yabo into kanjalo sisi. Akuzwa bhuti ukuthi uthi usisi wakho ko South Beach and so on futhi umuntu onemali kepha kule ngcindezi ohleli phezulu kwayo indaba ungakazi ucabange noma mhlawumbe wacabanga ke ukuthi yena umyise emaphoyiseni umvulela icala ukuthi mhlawumbe ayiyeke lento ayenzayo noma akuvuleke protection order noma ingxeza sokuthi uye okulethela isaka lempuphu endlini. My sister ngake ngakucabanga ukuthi ngiyomvulela icala kodwa ngabuka ukuthi umuntu obukeke enepower ngisho kumaphoyisa ngoba isikhathi esiningi anokumlanda ngisho la egcekeni ehliswe yewona ebusuku futhi so nje angisa understand so nje nginefear yaloko ukuthi egcineni nami futhi ngiphiliso yena usisi wami so nje kuningi sister akuningi ngempela. Imbukela ngathi ayizile kahle indaba yabhuti uSimanga lapha ibhlungu ngempela ukuthi usisi wakhe umfakela ingcindezi yokuthi alale naye ngenxa ukuthi umfakela isaka lempuphu endlini. Ngakho ke bhuti sacela ukubuza ukuthi unayo kona ke intombi umuntu ohlekisana naye nje isayidini. My sister ukhona yena ngasho futhi ngithi uma wengane loyo kodwa manje so wa decide ukuthi angaseza lekhaya ngoba kuwe kwenzeka usisi wamthela ngamanzi abilayo abo angazi kwakwenze njani ngangekho mina egcekeni kodwa ngazwa ngayo lesifazane eselimele nje ukuthi uthela usisi wami ngamanzi wathi akafuna ukumbona egcekeni. Babukeli inzima kakhulu indaba yaSimanga nami ngizwisa ubuhlungu awucabange nje mina sengilala nobhuti wami ngenxa yokuthi nje kumele ngimuphi imali ngimfakele impuphu endlini kodwa ke bhuti wami acela usitshele ukuthi wena wathi nje after usisi wakho usuzwile ukuthi uthela intombi yakho ngamanzi isilimele. Ngathi mangifika ke egcekeni ngimbuza ke udade wethu lo wangitshela ukuthi since saqala ukulala naye ngingenza ngazuthi angi-enjoy lento eyenzakalayo ngingamenzi ichiphu yabo lo ngeke avumele futhi omunye umuntu ozongena phakathi wethu yabo lonto yabo so nje kuningi kakhulu sisi nama ngisazi okwangempela ukuthi ngenze kanjani ngoba ngiyazama ukumphusha uthi angamtshela ukuthi udade wethu yena ufuna yena ukufeza le inhloso zakhe ngami yabo. Okusho ukuthi bhuti usisi wakho kahle usenza engazi ukuthi nina nobabili niyathandana kahle ngoba phela lokho akusasiko ukuthi yena ninobuhlobo obukuthi udadewenu sekuwukuthi ube intombi yakhe engasafuni ukukuyeka kahle yabo lona ayifuni ukuthi kube khona umuntu ozongena phakathweni. Babukele sayezwe indaba yakhe uSimanga ukuthi yimbi kakhulu yimbi yalimaza ngakho ke thina ezivumani films sinako esingamsiza ngakho kepha kusanembuzo embali esasele ukuthi ekumele ayiphendule yena ubhuti Simanga lona ukuthi njengoba usisi wakho ekufayela ipressure futhi wena ungumuntu owesilisa ongasebenzi ingane yakho uyondla kanjani ingane yakho? Shuthi wena sisi umuntu wesifazane uyena onake
ingane nje ngemali ye-grant ya shuthi nami ngamnikeza ikhadi lo 350 since ngumuntu ongasebenzi. So ngathi akathatha ikhadi lami lakasasa khona azokwazi ukuthi abhalansise yabo, khona azokhulisa ingane yabo, ngoba amathuba emsebenzi angifuna uqamba amanga sisi awaveli, angifuna uqamba amanga. Okay, manje mawuke uxoxela abangani bakho ngalesimo noma ukwazi baxoxele ufila kanjani as umuntu wesilisa ongakwazi ukuprovide umndeni wakhe? Mhlambe mawuxoxela abangani bakho akaze kufika nje umngane wakho yedwa akubize ngesahluleki, noma umngakho unithi intombi yakho inithi manixabana ikubize ngesihluleki sithi windoda engelutho, akuze kufike nje mhlambe lapho. Shuthi wena my sister ngasho ukuthi angisona isahluleki, ngoba kwesinye isikhathi mangabe ngibona ukuthi ingane inidi ngempela ngike ngiye kuyena usisi ngicele kuyena ukuthi angigcwalisele lapha nalapha, angigcwalisele futhi ngoba yena umuntu ohleze ephethe imali, angifuna uqamba amanga. Mase ngiyakwazi ukuthi ngihambe ngiyophesha uma wengane, kodwa kuma wengane akayena umuntu onolaka, akakaze futhi angithuka ngibize ngesahluleki, unayi understanding ukuthi angisebenzi. Sikuzwe lapho bhuti. Hayi bhuti Simanga, udaba lakho lubuhlungu kakhulu. Awucabange nje mbukeli ukukhona umuntu wesifazane esikhathini samanje okwazi uku-understand ukuthi umuntu wakhe akasebenzi, banengane, akakwazi ukuprovide ingane yakhe ngendlela ekumele ayiprovide ngayo. Mina ngiyazwelana nawe bhuti Simanga, ngifuna uqamba amanga. Kodwa-ke nginombuzo la bhuti ukuthi usisi wakho uvamise ukubuya ngaziphi ikhathi kulelo goli lakhe, njengomuntu osebenza egoli ujwayele ukubuya ngaziphi ikhathi? My sister, udadewethu akanazi ikhathi kahle, kodwa ehamba la ekhaya sekuyisikhathi eside engekho, njengoba bengishilo ukuthi indawo asebenzela kuyona South Beach kanje into kanjalo. So ehamba la ekhaya wagcina ethi uzobuya next week leli sonto leli sakulona. So angazi my sister kuzokwenzakalani mayibuya, nami angisazi, kuyimanje nje ngiyabikelwa mayibuya, because mayifika nokungisabisa, ngisho ungisabisa athi uzoqamba amanga emaphoyiseni lawo abangani bakhe, angivulela icala lokuthi ngake ngamdlwengula, mina hlezi ngimdlwengula ngiyampindelela. So nje nginefike kakhulu, ingakho ngize kunina sister ngacela usizo. Hayi empeleni bhuti, usisi wakho akananhliziyo, uselinamathambo uqobo lwawo. Kepha mina engifisa ukuzwa ukuthi wena bhuti uwenza njani uma esesho lokho kuwe? Wenza njani? Wena my sister, shuthi kuyangiphoqa ukuthi ngibuyele kuyena ngizehlise, xolise, ngize ngikhali inyembezi futhi ntakamada dadewethu kuyaxolisa yabo, into kanjalo ngicela ungixolele yabo, kube ngazuthi ke hayi useyehla nawe ehlela ngezansi yabo, khona azogcine efesa lenhloso zakhe. Kodwa nje angisathanda ukwana ngempela, ngisamnandi. Ngikhumbula kahle nje ngelinye ilanga ngaze ngafesa ngisho ukuthi ngiyoyibulala yabo, ngabanje omunye umngane wami engifunda naye ehlathini nentambo, wangibuza ukuthi ngapha, hayi kwacaca futhi ukuthi awuyangijikisa yabo, ngamlalela nami yabo. Kunzima sister, ngisathanda kwangempela. Lokho babukeli siyakuzwa kubuhlungu, ngizwela ngempela, and akekho umuntu ongafisa ukuba sesimeni esikanjena nomuntu ahlala naye kubo, okusho ukuthi usisi wakho Simanga umkhonto ogwaze ekhaya kahle akakwazi ukuphuma ngaphandle abheke abantu abangontanga bakhe, abantu abangabanye abantu besilisa yabo lo, nanokuthi futhi abheke omunye umuntu wesilisa ongaphandle ongakwazi umnikeza lento amnikeza yona ubhuti wakhe. Bhuti wami, ngicela ukubuza ukuthi ungajabula mangase mhlawumbe kuthiwa siyamfonela usisi wakho? Hayi ngajabula kakhulu sisi wami, ngajabula kakhulu, inamba zakhe ikhona. Okay, bhuti siyakuzwa ukuthi ungajabula ukuthi simfonele usisi wakho, kungaba inzuzo kithi nakuwe lokho. Kodwa bengisacela ukwazi igama lasisi wakho ukuthi ubani igama lasisi wakho? Hayi udadewethu igama lakhe uMbali. Bawo uMbali enhle.
Aye babukeli ngathi kushube ngempela nathi sayizwela ukuthi umbali igama lasisi wakhe uSimangaliso. Simfonele umbali okungusisi kaSimanga. Simanga sacela usiphe inamba zakhe umbali ukuthi uyazazi. 062 Yebo. 941 977. Okay, siyabonga. Samthinta ke manje babukeli umbali ukuthi simuzwe ukuthi ungumuntu onjani kahle kahle. Yaring. Sawubona, yebo sawubona Mbali? Yebo, njani ngikhuluma noba? Oh, ukhuluma noNodla wakuvumani Films. Lana sinobhuti wakho okunguSimanga, ngiyathemba uyamazi. Ngiyamazi. Yebo, ubhuti wakho unenkinga la, siswami. Yini inkinga yakhe futhi loyo futhi yini manje? Siswami ubhuti wakho unenkinga la. Uthi umfakela ingcindezi ukuthi alale nakho ngenxa ukuthi umfakela impuphu endlini. Ngabe lokho kuyiqiniso? Kanti lento esenzayo naye kahle akayithandi kahle kahle. Akayithandi siswami. Uthi kade ethi yena uzama ukuya emaphoyiseni nomsongele, umtshela ukuthi uwena uzoya emaphoyiseni uqamba amanga ukuthi yena uye okudlengulayo kahle kahle. Hawu ngoba sothuse sa-enjoyana mphomna ngenze njani? Uthi yena akaze ayi-enjoy lento leyo, akaze ayithanda kusukela kasekuqaleni. Kepha wena ubumphoqa. Uphi yena umuphi phone? Nangu la ukhona. Awubukho ifoni ngimuzwa uthini yena isitolo sakhe. Yebo sawubona Mbali. Sawubona njani? Ya ngibize labantu ukuthi ngibacele bangikhulumele nawo through lento enzakalo phakathi kwami nawe. Ngisayithanda kwangempela manje, so bengicela ukuthi bangisize labantu ukuthi bangikhulumele nawe because angisathanda kwangempela mina. Ijabulisa wena kuphela lento. So manje mina mangathi nafuna usichube ungizenza njani? Into ozoyenza uzongivimba futhi. Angazi ke sisikodwa ngoba ngicela usizo kulabantu ngicathi ibona bazoqhamuka nesisombululo sokuthi phakathi kwami nawe izokwenzekani ke in future because angisazi nami ngenze njani. Buka futhi. Wena ungena wazi ukuthi wakho. Ne? Sa enjoyana suthu wabamnandi. Pho manje wangibizela abantu inkinga yami. Ngifuna usizo nje sisi. Inkinga yami ukuthi ngifuna usizo lokuthi uyiyeke lento ngoba ngiyithandi. Yabo isilimaza ngisho manje ubudlelwane bami noma wengane. Lo wamshisa ngamanzi futhi wena. Yabo so nje angisazi ngempela mina. Hayi. Ngicela ukhulume nabo sisi labantu mina ngoba ngiyahluleka manje. Sini nabo ngoba mina ngiyaenjoya. Mbali, lona osakhuluma njengamanje uye uNodla oqale ukukhuluma naye eqaleni. Siyakuzwa ukuthi uthi kwakumnandi eqaleni, kepha yena ubhuti usitshela ukuthi akaze kwabamnandi kuye kusukela eqaleni ngoba ubumsongela. Manje makahleza ajuluka phezulu kwami. Yebo sisi, uthi wawumphoqa ngenxa yokuthi uzothi ukudlengulile futhi nokuthi uwe omondlayo. Ngakho ke ngiyamondla. Yebo uyamondla sisi siyakwazi lokho kodwa ubhuti lo akasayithandi lento enzakalayo. Akasayithandi lento enzakalayo ngoba wena futhi usuze wamshisela nentombi yakhe ngamanzi. Umngani wakhe yena ubhuti wakho uselentuzile. Angingendawo ke mina lapho sisi. Umngani kabhuti wakho wambamba ubhuti wakho eseyozilengisa esekhetha ukuzibulala. Hawu, uyafuna ukuyibulala hawu ethi birthday 2 imtshela kanjalo. Sisi ngiyacabanga ukuthi uyazi ukuthi sikhuluma ngempilo yabhuti wakho, hayi ngempilo yakho ngoba ngiyakubona ngathi awuna ndaba nalokho. Hawu mina nginendaba ukuthi nabe ngijabule makangipha. Lalela ke sisi ngizocela ungizwe kahle. Ubhuti wakho ungitshenela ukuthi unobudlelwano obuningi namaphoyisa, ngakho ke mina ngizothumelela le footage le kumaphoyisa asemthethweni wangempela, hayi la ozwana nawo ngoba lento lesenza njengamanje sayirecorda siswami. Oh, sorry my sister. Ungayivuliki icala siswami. Singalivula icala. Uzozehlisa. Uzozehlisa.
Yeah. Naloko siswami kuyokusiza ngoba mangase uqhubeke nale mpakamo yakho lokho ngakubeka engcupheni akubo lokho. Yeah, singakubona ke lokho. Ya siyabonga ke siswami siyabonga ukubambisana okuhle. Nangu ubhuti wakho mhlawumbe ufuna ukudlulisa amazwi amancane la ngakubo. Hayi ngizokusho mina sisi mangabe nje uzokwehlisa umoya ulalele labantu ngicathi yonke into izoba right. Ngoba egcineni udade wethu nama ngifuna ukuthi kwenzeke kuwena into ebheda ngoba egcineni wena umuntu engisele naye ekhaya. So bengicela ukuthi nawe wehlisa umoya wenze lento oyitshelwe labantu because nami ngeke ngize ngithande mase ungaphakathi ejele. Okay, ukhuleka ke sengizozehlisa umngane ngingazi ukuthi awujabulanga. Sisi siyabonga ukubambisana nawe okuhle kakhulu ungaba nosuku oluhle siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Yebo. Nani babukeli-ke nizwele lapho emakhaya ukuthi usisi ugcine ezihlisile. Ngizodlulisa ukubonga kakhulu kwiVumani Films ngokungisiza kulolu daba bengibhekene nalo. Bengasathandi okwangempela, bengasa-enjoy okwangempela. Ngiyabonga kakhulu engathi ngaqhubeka nje libasiza abanye. Siyabadinga abantu abafana nani. Nani nizwele-ke izincomo eziphuma kubo ubhuti. Sibonga kakhulu ngokubambisana okuhle nani babukele emakhaya. Seniyosala kahle iyobonana ngokuzayo.